Ngiyabingelela abantwana benkosi enkulu yakithi eKrilamala. Inkonzo yeSabatha lasemini siphathelwa umfundisi uLuthuli wasehlathindlela inkosi Nkosisa. Baba Nkosi yezulu nomhlaba, umthandazo weSabatha, imini yeSabatha mayibeke kwabangcwele. Ndocela Nkosi yamakhosi, umshumayeli wakho umbeshe wasenhlolobo eYolandi ubangilekelele Nkosi yamakhosi. Ngicela isibusiso baba. Isandlelo sesihlabelelo somthandazo weSabatha. Sihlabelelo senkumbuzo yezulwana, senkumbuzo yokuzila inkumbuzo kaNkulunkulu. Kusemakhosi nikazi wezinto zonke khona emhlabeni nasezulwini. uNkulunkulu wamakhosi akithi ohlanga nokhokho bethu nobabamkhulu bethu nemindeni yonke ephilayo enelelo thuli lomhlaba. Ngiyacela uNkulunkulu wethu
omthumileyo wangithuma noma isiwe ngophondo phansi weqeqe ijoka ngiyazi ukuthi elasezulwini nehlabelelo sakho Nkosi yamakhosi wasibhala ukuthi besithiwe sethina inkosi lelo joka lemphefumulo yethu savuma kulethwala njengoba usumthwesile Nkosi yamakhosi ngiyacela uma kulo msuzu ube ngakimi ngoba lo msebenzi wahlula abadala nomholi wamaNazaretha wakumuntu omdala uMose kodwa wathi umthuma eGibhithe wasecela usehlatheni somnulo esivutha njengoba namanje na ukusona nje Nkosi yamakhosi Inkosi Yesu nomhlaba uhlezi kuleso sihlahla sasivutha umlilo kodwa walikhipha izwi wamnikeza uMose ukuthi Moses eGibhithe ufike uthi uthunywe yimi uNkulunkulu ubani nobani wabathola amandla ngiyacela uNkulunkulu egcwele ngiyazibizela ukuthi ube ngakumina kulo mzuzu ngingone umsebenzi kodwa kungene ngaphakathi kimi izwi lakho ezilikhipha selikhipha abantwana abaningi kangaka bonke beze kuwe angibona bokoniwa ithina singelutho singabantwana ngoba akekho umdala nyaza sizwini ngaphandle kwakho wona kuphela umdala weinsuku amen lahlabelelweni ska 1:1-4 ivese lodwa abantwana basezulwini ngiyacela baba wami ongithumile abantwana bakuba ngingawoni umsebenzi wakho wangitala nkulunkulu wathi abazali abahamba nawe Nkosi yamakhosi umbethi isiko sokuqala bahambe ngemuva ubaba kwalandela uma kodwa bebexoxa ngalolu hambo Nkosi yezulu nomhlaba namanje osephezulu kwalo olubuhlungu
ngolunye usuku noma Nkosi kamakhosi sizophinda okunye ngoba abantwana bakho bangena nsuku zonke bengene emanzini bethi ngekhetha inkosi singcono besihlehlele kokunye omama bethu abasishiya nakho ngolunye usuku Nkosi yezulu nomhlaba wakhuluma ngenkosi eyahlupheka kakhulu kwelinye izwe ihlushwa isilwane lesilwane wathi Nkosi yezulu nomhlaba aliphela ishumi leminyaka noma kube iminyaka eyamashumi amabili noma kube iminyaka eyamashumi amathathu sifike lesilwane sebakhohlwa abantu usasuka kudume umhlaba unyakazo zamazame lesilwane sikhiphe imibane kodwa abantu sasibaqeda ngeminithi elilodwa siqeda 1000 abantu yathela kabuhlungu inkosi ihlushwa isilwane ingazi ukuthi izokwenzenjani kodwa uNkulunkulu emkhulu eyithanda inkosi naye yayimthanda uNkulunkulu le nkosi waseyinikeza isu ukuthi lesilwane singanqobeka kanjani wasehambe sothekela wamanye amakhosi amakhulu ayiphethe izizwe uthi ngiyahlupheka kanje angiphumuli abantu bakababa baqedwa isilwane esikhulu esimangaliso okubhubha yonke into masesiqhamukile siqhamuka ngesikhala esisodwa kodwa le nkosi yahlupheka yonda yazaka ibona ukuthi uma kufa abantu bebhushwa isilwane ngoba inkosi ngibusa bani yasizwa ukuthi likhona izwe elaka izingubo zensimbi usola ezwaneni enyaweni kukhuphuke kuzokufika phezulu ekhanda ingubo yensimbi ziyabiza yasithi mangithole insizwa ezintathu ngikale bathi hamba ukhethe abathathu ubakali besuka nosize sizokubazela ingubo zensimbi uthi ahamba inkosi ibele emuva nenduna zayo ngihamba ngemkhumbi uthi wayewafika ezweni wasebabize lezamabutho wonke ukuthi aphelele afika amabutho ngokuhlonipha elizwa inkosi yawo wasethi imani niqonde nonke ngizofuna insizwa ezobantathu uma ngitholile siyahlala ngokuphumula kuze besepheleni sosinqaba lesilwane yayiqala inkosi yawuthatha usayizi wokuqala kwawesibili azemkhombile ngomone kwawesithathu wasehambisa usayizi weyinsimbi ingozi zensimbi zababa ngokukhulu ukushesha ngoba lesilwane sinempi enkulu kuphupha yonke into uma sesiqhamukile akho nto esisalayo akusali lutho yabika inkosi bayikala insimbi kusuke ezwaneni namana
khona isicathulo unyama ngesicathulo zabalingana izinsizwa lezi ezintathu esebuye na usize bayigqoka zabalingana yathi inkosi manje abami ngiyabonga owaziningalile noma nobathathu ithi nobathathu lelizwe liyosinda lonke liphile asobuye hluthwe silwane lezi ngubo zaba nezinsabula zakhona wasafika usuku lokuba bazoyigqoka lezi insizwa ngamthazamba seshiya amakhaya bafike baqoka nasemajoyintini sabalingani konke ney'nsabula nobhaka emhlane bazoyigqoka sebefike phambili nazo zomthwalo ziyasinda la emahlombe amatende nokudla abofike bakudli okuzobonakala endleleni ngoba indawo yayibanga isikhala lapha isilwane saqhamuka khona uthi inkosi yezulu nomhlaba manje befika fike bawakha amatende bakha baqeda ubona umyalezo omkhulu abawutshelwa ukuthi bawubeke enhliziyweni zabo nasemqondweni yabo ukuthi bangakhohlwa nakancane kwesiphutha batshela isizwa phambi kwesizwe esisale emuva batshela ukuthi njengoba nibathathu umhlaba wonke lo engiwuphethe uthembelekile abantu nezilwane konke ithemba lethu likini ukuthi ngosindisa lesi sizwe uzokhupha umhlaba kodwa lezi ngubo nize ningayikhumuli kubanda kushisa nize ningayikhumuli nangolodwa usuku noma iminute umandalalale nazo noma nidla noma nisebenza noma nidla ithelo ibe inina emzimbeni nensabula manikezo omkhulu umyalezo wathiwa umyalezo sinawo omunye ilo kuphela ukuthi nize ningayikhumuli noma nolodwa usuku noma iminute zihlale zisemzimbeni ngoba siyandiza sona sidiza njengonyazi mase sifikile ngeke nikwazi ukuyigqoka ngoba namaskru emadolweni phansi emaqakaleni uzokufika ekhaya bahlala madonna basezulwini uthiwa bahlala ulomthetho ukuthi nize ningayikhumuli nosibulala nisinqobe mina inosibulala usinde lesi sizwe sonke sophila ngalo wangitala nkulunkulu othi songusiya
ubaba ilanga namalanga isiqu sesibili uthi bahlala bashe malibalela ilanga nje balindlela nje ibashise kabuhlungu insimbi emzimbeni ufika amakhaza ibande kakhulu insimbi la bayigqokile bengakwazi nokukha nje ithelo zelo lela babekulona kodwa babekwazi ukusika isithelo uma beli ngenyawo phansi nguye kugibela masala lesisimo sokuthi ize ningayikhumuli noma kunjani owesithathu kubo wasehluleka bafowethu insimbi yangishisa iyasinda ebusika iyabanda mina sengayikhumula mamncane kuleso simo somuntu eqinise ikhanda nayo eloku ngiyakwenza wathi musukwenza mfowethu newethu kobe ulimasa thina sisibalo ethe inkosi izwe losinda ngathi sobathathu wathi sengayikhumula mafowethu ngiyayikhumula sengisinda wayikhumula nempela bakhala laba babili bakhala mfowethu usenzani na usenzani mfowethu wayiqaqa lakamaskru solunyaweni mhambi yawe ukuzofika ekhanda entanyeni wayikhumula wayibeka lapha wathi ubona masafika isilwane uyokwenza njani na uyovika ngani wathi ngokucuma ngiyithathe ngiyifake hawu inkosi isiyalile athi size singayikhumuli phambi kwesizwe kuba bonke laba bantu abaphilayo yilwane yini kosinda ngathi kuyophila ngathi ithe inkosi lesilwane sikhulu kodwa siyoshinqoba sobathathu wenzani manje na wathi abafowethu ngiyeke so masifika ngojomba ngiyithathe ngiyigqoke bahluleka ukuncenga asebemiyeka aseyihlala seyilinda lezi insizwa zahlala emuva baze bakhohlwa kulikhona abantwana abahambayo lezi insizwa bayinikela ukuthi bohamba ohlala esikhaleni sesilwane noma singafika nini siyofika belindile inkosi yamakhosi izambethe umzimba wesibili Nkosi yezulu nomhlaba uthi wezwakala ngomhlaba unyakaza uzamazama wazamazama wayihlahla lemizi yonke into isihlomile lesizwe ezimbili abasebathathu sebabili kuphela uthi sakhamka nomlilo sikakhulu umlilo omubi uthi bahlangana naso insizwa zayikhethiwe zavuma ukuzomela izwe lamakhosi abo lokhokho babo nobabamkhulu babo uthi mana iyababa nempi ekuseni ngesikhathi isilwane esafika ngaso into ethakusa ngoba babengalali babelala bahlezi nesawula zabo bebethi ingubo lokuba imbatha befika bephila ngeyithelo
ukuthi babambana naso isilwane kuswele kuseni kwaze kwantambama sesikhathele isabula emzimbeni uphuma igazi womzimba waso sakhathala lathina izwi uma selibulele lesilwane kusho izwi lenkosi lapha emsileni egcineni anonqoma umsila wazo bese nothwala hambe lishikana nothwala ezifike nawo umsila wesilwane basibulala lesitsizwa safa isilwane sesingaze ukuthi sihloboni namandla aso zahamba insizwa zawuqaqamatende qaqamatende bayikhumula insimbi bayifaka ekhwameni zabo bayitshatha emhlane amabutho asezulwini amabili bayabuzana sobeke sithile enkosini ngoba sihamba sibathathu lwesithathu sothi kuphi ukuthi omunye siyoyitshela inkosi lesizwe usehlulekile ukuncenga simncengile kakhulu insuku nezinsuku uthi ingubo angayikhumuli ngoba kuthiwa sobathathu lesilwane siyosinqoba ngoba sathi siyabamba ngamazipho sibambe insimbi sisiyabamba ngomlomo waso inkinga sibambe insimbi izipho zazo ayingene enyameni isu elenziwa inkosi ithanda isizwe sayo bayinqoba bathatha imithwalo yabo abazokulinda ukulala ngoba kusho ukuthi uma sebesibulele besibelala bakade nokungoni inkosi ebathumileyo nabo bethanda izwe labo uliyophila ngathi kubuhlungu kunzima lesi sebekhaya bagoduka bathwele hambe beshihlala nomsila yona na uyasinda ngokwabo iyahamba kodwa lokho lunambeka ukuthi sobe sithile enkosini ngoba sakuma sobothathu ukuthi lesifungo siyofuma sifa sifele izwe lakithi ukhona lona yambeza ukuthi bahamba kanti inkosi yilokhu bahamba njalo ekuseni ibuke yohlala phezulu endlini ihlala endlini besibheka isikhala sabantwana bayo ukuthi bahamba lapha babashona lapha kodwa ihlezi ngethemba kodwa njalo ekuseni suku zonke inyanga yonke lokubahamba lokweseni yohlala ondlunkulu baletha ukudla enkosini lokuyahlala ebuka isikhala uthi ubaba iyona kuqala eyabona beza yasihlaba umkhosi enduneni uthi ayibize zonke insizwa bonke abantu abakhile endaweni eseduze nayo inkosi babuthana esibayeni abanye bagcwala iceke elikhulu lenkosi beshaya amacilongo beshaya iy'mbombi beshaya amakokhalayo kodwa uma bebheka induna eseduze kwenkosi babona inkosi ithule ijabile
bayibuka inkosi ijabhile yababona beza bobabili senza lezi insizwa basungula isikhala yehla nawo phezulu inkosi yabahlangabeza yangena egcekeni lomuzi wenkosi esigodlweni sebengena nenkosi ibahola bejabula abantu nabazali babo bejabula namakhosikazi abo bejabula nabantwana babo bejabula babona inkosi ithuba ibambe lethanye bafika bathi Nkosi baba wethu sesifikile sihambe kanje asiphelele umfowethu wesithathu abayikhumuli ingubo bayikhumula wathi ziyamsinda umali balele ziyashisa emzimbeni wakhe umakhaza ziyabanda emzimbeni wakhe waseyikhumula ithuba lokuyigqoka akalitholanga saqala ngaye samthohloza wayimi wamanikiniki waphela nya ngesekondi njengomani wezulu yajaba inkosi yathi bantu bami ngiyakusa yakhipha isibusiso kodwa ishapile inangithumeni bathathu ngibuyani babili kodwa ngiyabonga umsebenzi kaJehova niwenzile nasinqoba isilwane egcineni kwempi enkulu yasekuseni kuzokushona ilanga ngehlelwe isisindo waphuma ngolusuku ephuma emzini wasePhalamende waphuma wajubalala ngayo lendlela ebesihamba ngayo siya noma sibuya hamba phansi ungaphethwe kudla ungaphethwe lutho babekhuluma bakhala ongubani abefusa abadala nowombatha bonke
nophekwa ababekhala inyembezi kuthiwa bahamba bengenalutho bahamba nenkosi yezulu nomhlaba umqali wendlela ophombela isimela samambondo wathi bahamba bengazi balamba endleleni umqali wendlela wayekhita shaya isigubhu ogoba kusinwe kube uhanjwa ephikelele entabeni asimzimoya emsinga elanda abantu owayethunywe bona ukuthi abalande bathi bahamba waqhamuka iphoyisa ligibela ibhayisikili haya sengiyajonga bathola ishumi lelibuvela iphepha baxosha beyinhlayisa ukuthi ngemuva base bekuzana ukuthi senzenjani nemazofika isitolo sofika masifika isitolo ekuyisukudla sithele baphikisana bagcina sebevumelana ngokuthi ngcono banikeze ubaba mkhulu umqali walolu hambo bathi basebesondela eduze kwakhe sebethi inkosi nceku yenkosi sesixoshe nathi ishumi phansi emgwaqeni wasethi ngiyabonga abantu walithatha esifaka esikhwameni waqhutsheka kwahanjwa bahamba ayi bayithela enkompolo bathi-ke babethi isibhalo isebenzi ehlala ematendeni nezindlu zamathinyana encanyanyana bayithela enkompolo indlela iyaxeza enkompolo kanti inkompolo yeyisebenzi ezimba umgwaqo ulayini wesitimela osuke eMaritzburg oya eGreat Town uma befika la bedlula ezaleni kukhona iphalishi echithiwe echithwa isebenzi izana nali iphalishi likhona eselihlaza ngaphezulu wasemunkulunkulu embethe inyama emhlabeni ehlezi nabantu waphenduka wabheka inhliziyo wanhliziyo ukuthi nikezeni ishumbu lami bamnikeza wathatha ishumbu wafika kuleli phalishi waguqa isikhashana wase elikhipha ungwengwe ngaphezulu oluhlaza wasefaka eshumbini esikhulu sinona faka eshumbini wavala abantu abami ngiphathelene nathi iphalishi lami ayibamba inhliziyo futhi ngemuva isigubhu lokusikhalile sihaya wabathola umfula omncane nje okhophuzayo afike indlondo yomusa yasiguqa ngedolo amazi amahle akli wasecela ishumbu lakhe baliletha waseka
seshu wafaka eshumbi faka eshumbi la mase kwele amazi eshumbi wasefaka isandla sakhe esecuba esecuba isikhathi eside wacuba kuze kuphele igaqa la ephalishini wacuba uyavungama yedwa ubungama ihlabelelo esingasiwa muntu ukuthi wena masithini saziwa uya yedwa ngoba uNkulunkulu phakathi kokhokho bethu namakhosi nomama bethu acuba wasethatha selibeke emlonyeni wasethi bantu bami nathi ngifanish phuzani nonke maphuzana bonke lasala iphalishi ilingonakele uNkulunkulu eselenza iphalishi lalisha tabazulwini siyahluphisona ngoba siyeduka umsebenzi osetshenzwe kabuhlungu kangaka kodwa ngoba sizalelwe kuwona asibazi ubuhlungu bawo ngaleso sikhathi lo msebenzi ewubumba azophuza iphalishi etholo ezaleni laseyinkompolo ngoba ethunyiwe emana kuphikisa lutho alishiyela kushebe yendawo lethize ima manje phumula manje gida manje ngoba ikwenza ngendlela enjalo ebuhlungu eshiye umuzi wakhe intabazo eshiye boboyina neyinkabi ayilima ngazo nokhokhokazi abasala Harry Smith konke kodwa wase eboshwa ukulanda indlu kaphuma nomakhe azoyiqoqa ekudukweni kwayo njengoba kusho incwadi yomthandazo wesabatha bona abazezulwini siyacela ukuthi uNkulunkulu asiphe amandla asiphe amandla nesibindi sibe nenhliziyo yonkosi yamakhosi obasithandana niyazi ukuthi baba wethu ngeke ujabule ubone ingane zakho egcekeni sikhwebana manje lo muzi ohlezi ukona ubusa kanjani ujabula kanjani uhlezi ekhaya abantwana bayakhwebana bayanwa bayashayana abakhulumisani abanye siyacela mthandi wezulu ukuba uguqule inhliziyo zethu zezintando yakho ikakhulukazi uthando kuseze nomhlaba loba sithandane siye ngancane njengamanzi sibe ibumba likasebenze umyalezo owawupha okhokho bethu nobaba entabeni yezenhlalakazi mhlawumbe ugcina ngenyama ukugibela kuyona wasipha uthando yoba sithandane inkosi cela abathandane babe munye babe ibumba likasebenze abayingancane njengamanzi awusifanga enye into uxabana asifanga khona nokunyanyana azamsiphe khona nokubukelana phansi azamsiphe khona nokungafuni ukuphathwa azamsiphe khona asazi Nkosi yamakhosi sicela kuwena ngelinqanga wakithi konke ezandleni zakho wena namandla ukule inhliziyo yomuntu bese bayenze intando yakho Nkosi yamakhosi la ngone khona
ngicela ukuthethelele thwala abadala ntuzokuphephela udokotela wethu izinto zonke uyinyanga yethu konke kusemakhosi kukuwe ukuphila kwethu kukuwena ezandleni zakho ngicela impilo nempilo engibhekene nayo yokungaphili acela Nkosi yezulu yomhlaba ungibheke ungithanda ungibone ungigeze emangini ezona zikhona ngokungabi nazo kwamntwana omncane ukuthi wenze kahle kanti wenze kabi kodwa ngicela Nkosi amakhosi wa sonke usithethelele amen ulungisa ukuhamba kwethu bakuthandeke phambi kwakho size sibe munye Nkosi yamakhosi simbusela ehlalweni zasensulwini amen. Siyabonga amazwi amnandi esiwaphiwe umfundisi wenkosi Nkosi ezibusisa. Sizovala inkonzo yethu yamanje nesihlabelelo senkulu 24 1924. Sicela umbangela ucele wawamashu asiwalela isihlabelelo inkosi ibusisa. Nkosi ibusisa uphala wabangcwele.
Asibonge. Asibheke enkosini. KuNkulunkulu okhokho bethu. KuNkulunkulu amakhosi ezizwe zonke. Shemba ongcwele. Thithelo wezulu. Baba saba phambi kwakho sibuze indaba singaboni. Siyona zonke. Sicela baba usigeze sibekho engcwele sizulwini. Usithele wonke amagane sinawo. Usenze sifanele ukubizwa kwabantwana bakho. Bese sifundisa ukukholwa. Usiphe ukuhlakanipha senze sikwazi ukuhlolisa okuhle nokubi. Usiphe nenhliziyo elizelayo. Usenze singalingo into zomhlaba eziphilayo. Baba hlala nangezikhathi zonke. Siphe inhlanhla sesisele neyibusiso. Bese siphe amandla unqoba yonke wemadimoni. Sichithele izitha zokuNazaretha. Khulise ukugcwala umhlaba. Philisa bonke abagulayo. Bese usiqedela ubhufu emzini yethu. Usenze singadingi singesweli manje naphakade. Amen. Pheza kuleli zelo emazulwini inkosi emasimo akhathele ngetshakaza abanye bemasimu akhathele ngesonyane enqonqodwana nedangabane ovele ezulwini bathi umkhansela sibani okhansela abasemhleni abanye babe sibani siloko zelo ufipi moya engene ngemifando kusicisha inkosi bayibize eDurban ayikhothi kwadideka amajaja wona izazonotanda kubuka zazingazele bazonyazi zazimalanda zimhlophe imkhumbi yasemtateni yaswela imlomo engaxoxela amagwaba bexhobana phesha kulasemelini ithi hawa Obama enhle abantu abamnyama indidinde dani abadida basemhlabeni abakwazi ukubona uMessi umehlakabheke kushisa njengomlilo makoba usizibe simazonzo umehlakabhekani nabasemhlabeni umenza kanjalo yazenzela washithi isivivane emanqinqameni omgaqo ephusha zasemhlabeni zafike zantingasha zangasibona isivivane sasezulwini ovunywe ngabasembeka amakhosi emaqadini bathi ikhosi benyanga sezulwini bamchithe phakameni kodwa emaqadini asichithi siyobusikebela njalo sobele entabeni zasengwaqhube ematabeculu ubuchome baze baba negwalagwala emajubane egubhe lasezulwini niyabachoma basemhlabeni uyabavuma amakhosi amadala kwavuma umzondane engwakangcwabo kwavuma udabeke engwakangcwabo uyikobedele ongangantaba zasemhlabeni emakhosini bagumile ukuthi nguNkulunkulu ubuhle phakathi basephakameni babonakala ebuhleni bamaNazaretha bathi bemphile ephakameni waphakama embeka amakhosi bathi bemphakamise ephakameni baphinde bamvuma kwabheka uzulu umuzwa kwabheka uzulu ufika mvuma ngoba babemphile kwaphindulime kwalundashowa omzini waseshowa bafika bamphile kwaphindulimo uguqabadele beyophonsa amehlo bathi guqabadele bungadele umuntu ufike sebezamazamise emasangweni waphuma abheke ngomngcele bakho basezulwini menza kenzelo ngwasezulwini ngoba uvunyiwe bathi hlahla sothathawa sebabamba basemhlabeni guqabadele baphika bethi ngumuntu bathi bazimazise ehlalweni sakho wawuzimazisekanga ethi inkantolo ziyazimazisa ifunga ukubhuka bhejana usufunga iqiniso likabhombela isitimela samampondo ithole lapho imbale bebhale emasangweni ngoba lalizizwe lombiza uyagobhoza njengamanzi othukela hayi ngenabhija lundaba ezetete abazezete zajula zehlele emakhosini emthandeni zaba lemfunga zavungazela kwavungala amakhosi wawavunga amadoda amangale kumaqhamtwana omlungu satsheni wathi amavula ibhayibheli lavuma wavula itestamente lavuma vula itestamente noqandelo qandela into abazasemaphephetsheni nomlethika madinana zonke izinto zithi mletho besidlwangu ngoba mina ngobuza kwaphuma uphondo kwezakithi kwezikanyathikazi mlankakuzi ngabo wayiyeka zabulalana kuzela uphondo lunye wahla bezinye emacwabeni abalangaphuma silothela abalothela abangulazana nemsebenzi njengelanga imvungu mahlombe ngokhungu balahlahla somndaba esingahlala sihlalo ngezezulu kuphela ungidingidane bagidise begidisa uphutha phansi ophutha emzini amakhosi ephakameni abanyangezulu umkhonto bazwe emazulwini ubazwe ngontiziyoni osokhansela basebethukusa bethusela indaba kanjangabeni osenza ngakhona ewulabafosi babehlembeke kulela phelanda bethi bekwabusa shothothela sokula izazi ezazi umuthi wela senyakatho uthi losebenzi hangalutsho awethi ngulekosazana usefo sasezulwini esibasefo samawela sabakhipha njengambili ukhipha amakhabilithi umkhiphi wethuwe nakomnera benkantolo walesula icala langenamthelela yavuma inkasi eminyaga sezulwini eshisa iqhuba mzimba sayaqagqoka kwemengugobhoza ikhazi qinakhandela
ungethezile emagcibeni onyazo suyitshengamabibi umenza benze beyasenzela akudlule sesheshelaza phela senkatheni amabhodo eselinga ukujikijelwa iphini lishaya isikhala ngebhodweni uguqa abade besephuma entabeni bathi ubephuza imvula bathe sekhafula waphinda ephuza ekhafula bathe ephuza ekhafula insimbi ezinye ithi ezinye aphinda ezinye athi ezinye aphinda ezinye amabhodo ayosale namaphini eshaya isikhalamba ngoba bethi uguqa abadele uyohlala enkatheni washusholoza uqala intaba kwangathi uqala amathapha ummanga kawukhathaleli ukuthi ngiyalibona bantwana baNkulunkulu kunomuzi wala ekhaya olapho zasematiwe sinomsebenzi wokuvula kusasa yacela ke nanile khona nonke imphathi imvunulo inkosi imbusisi Nyazo ngizwe kahle kwaziswa intathu thonga seningizimu suke mngeni ngishaye eCape Town ukuthi u23 kaFebruary sawenzela izwelibovu ezwelihle ehholo temple naseclinic insizwa ke iphatha imshanelo emihle lokushanelela uNkulunkulu mengena angene eKaverkop umuzi uqhebezela uyigodi amen u23 usezwelihle ezwelibovu ngaseclinic ehholo amen umfundisi umvangeli umshumayeli inkosi wonke umuntu nje ogqoke ibhulukwe amen okugcina okokuthi uNkulunkulu simkhonzayo akalikhuluma iphutha ushenga umekukhuza entweni ethi phuma kulento ungaphumi ikhona inkingo odibana nayo uyisolisa uwedwa hlobo sethu ushenga usikhuzile kuma-Facebook wasikhuza ku-WhatsApp okuhlungu WhatsApp wezwanjona mina ngcotshiwe uma kuwukuthi umfundisi uyaWhatsApp imuphi ushenga ophinda amlalela maku-WhatsApp umfundisi umvangeli umshumayeli umkhokheli umphathi izona inhlaka lezo zesonto iliphi izwi lenkosi eliyophinde lizwakale unyazi lwezulu lento ena WhatsApp no Facebook no what angiyazi kodwa negameni libopha ngani yenzibe i social network niyayibona i social network ukuthi ixova kangakanani ibandla lonyazi njengoba usonda ngela kukhona osekuthobulilwa aqeda nya uzoyizwa indaba isiphuma ku social network esetho social network ofuna ukukhuluma akayobuza unyazini kodwa unyazo luthe i-social network akabike bandleni abefundisi bamenyiwe ukuthi babuye ngalosithathu bazosilungisela isonto ngoba u-social network ulibulele isonto ifile isonto ku-social network kodwa ngoba lo nyazi ngeke lifa kabankulunkulu basophansi social network manazareth akwenzeki indoda WhatsApp nenkosikazi yayo ilumbo nje likhona lo WhatsApp wenu akwenzeki umuntu WhatsApp nengothi konke selahlekile la ngesonto
yangangena emshadweni ikisho WhatsApp sensaba ukusho uke yabo othi iphumile ezatholakala ngo4 ntambama yabuye ingadeleli igula idelele umkhonyana inyongo zimbili esandleni kade ikhehla lemula athina bakholwa lento siyabe WhatsApp siyoyazi noma siyeweni na awubheki phone mina nginganayo phone le WhatsApp noma ngiWhatsApp la ngangekulo ngithola ngoba ngifuni wathi share kodwa iPhone zangithengele ingane ngasibeka ukwebo nento ayithatha ijikela lapha ikhona lapha endlini angifuni ngoba izongifaka WhatsApp lento eyoshamba ngene kuyo angikho ngwe kodwa ngiyamsaba uNkulunkulu asibesaba unyaka asathatha izinto zesono engabe uyabuza lento enzeke kanjani uyikaphi WhatsApp senzani imuphi shebese umkhonzana uthe ungangele ekseni mawuzazi ukuthi umkhohlisi thandaza uNkulunkulu avule aqekisa amatshe ngoba uyaganga nayisophe imqovo ibandla lonyazi ngeWhatsApp qhubeka naye kodwa soyibona imizi kaWhatsApp uthi mngani ngiyibonga la ngwabashozi amen kubuka baba ndabe ngiyakwazi inkosi sokuphakamela ake ngiqhubeke lokusofundisa kungcobo isibongo la emaqadeni ukhona lento ekuthiwa imikhuba yemizi ngemizi imikhuba yemizi ayifani zona lokhu nje bekhuluma ngoWhatsApp or WhatsApp angazi kahle lento kuthiwa yini nje bekhuluma ngalento nokufundisa iphumela gcwala amaphepha onke kwathiwa lana esotweni lethu sesinentombi eshada amadoda amabili akunjalo landela lemizi abantu ubuze qala umamakoti eshada kukhona ihubo elithatshelwayo elithi umakoti wawethu siyavuma mhlawumbe lo mntwana njengoba kwabo njena ubemisile eproject kodwa wena usuthi lentombazane bathanda ababili ayikho leyo nto wothanda ukuzizwa izindaba qala ngaphambi kokuthi uyifake kumaselula akho azogcwala umhlaba wonke kuthiwa nakho-ke ebuhleli sekunje kodwa kwakho okumbi kuphuma kuthina ngaphakathi asincomi sikhipha okubi kuphela asiyabazike labantwana laba abavele ephepheni bebeke izandla kanjeya ukuthi ngempela bebezana labantwana laba bengiqhubeke nangakini uma yeziwa imishado akaze kushiya ukuthi umakoti ngowale umfana ashada naye kepha kuthiwa umakoti ngowethu ukuthi siyavuma yonke indlu bonke abantu kepha lesibheke laba bebevuma lowo ngempela inani kodwa angikholwa ukuthi khona intombi engavela ephepheni ithi ishada namadoda amabili asikakubuzi-ke lokho sekugcwele ama-social network sewineni likhulumayo awukhulumeza kini nendaba awuyekeza kaminye imizi asibazi abantwana nomhlambe amawele anje uma amawele ushone elinye lingena qala emgodini bese liyaphuma singena lelinye shone ngempela-ke imikhuba yamawele ayifanani nemikhuba yakho ozalo wedwa mhlawumbe abanye njengoba bebeshada namuhla
abashadanga intombi eyodwa ngoba kanti kuze bavela sephepheni kuyeza omunye umakoti kodwa ngisubone lona oyedwa ukuthi uyena othandana nabafana usalekela ngengane abantu iphike emshadweni. Ngiyabonga. Ngiyacela ukukhuluma kwamangcwele. Bantwana benkosi usememezile uJehova. Usesimemeni osithandayo. Uyacela